Thandaza. Hawu madoda, awuthi mGabatele sihle lesitolo sakhe, yazi angikaze ngasinothisa. Sihle ngathi into edliwayo. Sanibona. Hayi sekunjalo sekuyileli ulanga lelo sekufanele ukuthi ke ungichazele uMGabatele ukuthi yenze njani, iza ngesoso njengasemngcwabeni noma iza ngemvlophu njengasefemini. Nohlweza ke ngiyalithatha nohlweza, sikhona isiqoqoqoqo lesi esingathi ingulube lezi. Noma mhlawumbe undodakazi sekufundise ukwenza lokhu kwama-app lokhu vele uyithumele ngefoni. Kwing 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 kwing. Hawu mina mangithi hawu bakithi singenile. Khuluma ngayo imali. Gabatele. Mosukungiphaka. Ngitsheleni abafana bami laba engihlale ngihamba nabo, cha kahlala nekhaya abafana. Asiye lapho kuyolwa laphayana, siye ekhaya elifudumele, ekhaya eliqotho. Kubaba ubukeke engathi uhlelekile, uyakwazi ukubuka izinto ngeso lomuntu omdala. Ngingazi-ke noma yimi nobe nephutha ngazibuka ngeso lobungane. Yabona imali uma ingekho ayikho. Futhi ayikho into engenziwa ngalokho. Ayikho into engenziwa. Ungena ngaphakathi, uthatha imali yabuya uyanginika, kushaya isishwapha sami. Ngaphandle-ke uma ngabe usukhohliwe ukuthi kabani le mali. Yazi nomgaqo emncane yala ezulwini. Ngihamba mihla namalanga, kakhulukazi uma ngakweleta umuntu imali. Gabatele, awulona leli qhawe ucabanga ukuthi uyilona. Ungadida ukuthi kuthiwa wagabatela iy'nkomo zamanye amadoda, awuseyona le nsizwa ocabanga ukuthi uyona namanje ngingashuba manje. Yabona uNtanzi, mekuthi uyena ufuna ukuzala ney'nqoso zakhe, uyazi ukuthi angangithola kuphi, anginankinga nalokho. Uyangizwisa kwampela. Indoda yakhe izenza ingane encane efuna ukukufaka enkingeni, akugqoke isingisi lokho esingakhe akadeli. Balisa, ngifuna ukuthi ulikhumbule lo lusho. Mase kukhona into eyenzekalayo, ukhumbule ukuthi ngakuniki ithuba lokuthi usindise impilo yomndeni wakho.